Yeah, sila sise-Naturena Chiefs Village sizobuka nje i-development yakhona idlala la. I-development ovilakazi baphuma khona la. Omdusha balala baphuma khona la. Nami ngiphuma khona la. Yeah. Ngina ama players lana ama supporter. Bazositshela ukuthi bawobani. Jida. Hayi ngizokubambela. Kunje? Yeah. Manje mfana kithi naye iPSL isizophela manje season. Namhlanje Pirates ikusasa iPirates iyadlala neTS Galaxy. iChiefs iyadlala namhlanje nayo. Idlala nemagesi eThekwini eGagasini. Ngokubona kwakho ileague iyapi Sundowns ayidlali kule weekend ngoba isayodlala iCAF. Ngokubona kwakho mfana kithi iyapi league? Hayi mina league yakuSundowns. Ngibona kwami. Awuyithembi iBhakaniya neSundowns? Ngithembi iSundowns. Yeah. Ngibona kwami ukuthi Sundowns izothatha. Sundowns yayithatha. Wena ke mawulele nje ekhaya ufuna ithathe ubani? Chiefs. Oh. Yeah, mhlawumbe ke khoselihle ke mhlambe ke iChiefs akudlalekanga kahle isizini iqala vele ileague akubona kanti sangayithola kodwa yona mangabe ushaya ibalo iChiefs nayo isangayithola. Ubona kanjani lapho kuya ngiphikisana mangisho njalo? Anikuphikisi. Yeah. Ngibona kanjalo bayengazimisela kulama games asele semembalo. Yeah. Bazimisela idlale kakuhle ngayithatha le. Ngiyabonga mfana kithi. Uthini omunye ubani igama wakuphi? Mina igama lami Katlego mara abanye bambiza ngoKhet Matlala. Hawu, Khet Matlala. Yeah. How to introduce manje? This is We Talk Football. We're at Kaizer Chiefs Village just visiting and now we are joined by Khet Matlala but not from prison. Yeah. Mina ngihlala khona la eSoweto babami. Yeah. Yeah. Kena zeTikTok. Ngizobukela igame namhlanje. Yeah. I-season league. Yeah. Mina kwami ngifuna ukuthi ithathe iPirates futhi ngisathemba ukuthi izothatha iPirates. Yeah. Yeah, ngoba mina ngikho ngiBhakaniya. Yeah. Yeah. Manje ngoba iPitori ishisa kangaka nje Sundowns kuzomeka kanjani lapho mawubheka nje? Kuzomeka kanjani? Yeah. Isimo sona sinokucacisa ukuthi vele ngayithatha iSundowns kodwa mina ngivumelana neBhakaniya. Yeah. Ngihamela neBhakaniya. Yeah. Yeah, kulokho kwami. Hayi ngiyabonga Khet Matlala. Naye enye ingwenya la konje ubani mfowethu? Mina nomizimba Xeba ngisoKwestern Cape. Uthini wena wakho umbono iyapi league ngoba nayi siyashisa manje? Ngokwami bengiyisa ukuthi ithathwe iPirates but the way ngibona ngakhona iSundowns there's no way izodrop ama-point. Hayi izothatha Sundowns yayithatha ileague. Hayi ayithatha. Manje iPirates njengoba idlala kusasa ubona ukuthi umphumela uzoma kanjani? Hayi straight win for Pirates. Straight win. Hayi. Siyabonga. Hayi siyayivala lawo kwamanje. Sophinde sibuye. Bathi abafana bamla engihleli nabo bathi hayi straight win. Straight win into enzima kangaka madoda. Sizobona ke iTS Galaxy nePirates kusasa namhlanje ngo6 sibuka iChiefs nemagesi okwamanje sibuka abafana beKaizer Chiefs la eNaturena Kaizer Chiefs Village. We Talk Football SA. Siyabonga.